Sanibonani. Ngiyanibingelela eyami enyanda intokazi ngaso lesikhathi. Ngibonga kakhulu ngokungena ekhasini lami. Ngicela nisupport badla ukuthi nilike nikommente ebese nisubscribe kulo lona leli khasi. Ngaphandle konichithela isikhathi nanze ihamba phambili njengamanje. Kushubile kakhulu bakwethu, kushubile kupolitiki, kwezepolitiki kahle kushubile kakhulu. Kulandela indaba kaMama Helen Zille we-DA osuse umsindo ezinkundleni zokuxhumana. Kulandela amagama aziswana angehli kahle, amagama asihlabayo ethuka abaholi bamaqembu uJulius Malema noJacob Zuma, bababiza ngezinja. Kulandela indaba yeCabinet laseGoli okumele lethulwe. uHelen Zille uthi-ke akayesabi i-ANC, ubezoyithusa nje ngedivorce kulomshado wase-KZN. Uthi-ke wabe esezikhuza ukuthi uzobe enikela ngabantu bakwaZulu Natal ezinjeni mayengase adivorce i-ANC. Uthi-ke laphayana uyobe elahla abantu bakwaZulu Natal, ebalahlela ezinjeni. Lezo zinja-ke shuthi usho uJulius Malema weqembu EFF, umholi weqembu le-EFF, kanye noJacob Zuma umholi weqembu umkhonto wesizwe. And this time is not going to be possible. What you are going to do, and we've done it, all the political parties that are part of the Gauteng legislature, all of them have agreed to work with us, including the DA. All of them. There's no single political party that said does not want to work with us. There's only one political party that said, which is POSA, will relate with you based on what is on the agenda of the legislature. But Action SA, we met with them. Something. We said, no, it's fine. There's nothing wrong. They've requested that they be accommodated at a certain committee. We feel that we can.